Kubingelele ngiphinde ngwamukele mbukeli kuSimanzozo. Sekulethela zona ke indaba ezifika ngaso isikhathi. Bahlaziye ingoma kaMthandeni njengomculi ke obulala ke yena kuMaskandi. Ngale ngoma yakhe ke ethi iguchi ke mbukeli. Bathi le ngoma ke ayigideleki futhi ke ayibizeki uma uhlangene nezinsizwa. Lensizwa ke ichaze kanjena ke awuyizwele ke nansi ke lensizwa ke ichaza kabanzi kule video ke ngizokufakela yona mbukeli. Indaba ke ayiphili kuSimanzozo kepha kuphela isikhathi. Siyabuya nezinye okulandelayo. Siyabonga. Wemkhaya hayi futhi ushaye kwazela wemkhaya ngoba uyabona nje indlela otalapha ngayo mfethu utalapha ngeqiniso ave imnandi into ushaya abantu ubashaye ngeqiniso yabo mina ngike ngayilalela nami le ngoma ngabuza kubantu ngabuza ukuthi le ngoma kahle kahle ithini bathi thi papa rapapa ngithi yini leyo kungabe kuseyiwona nomculo wamaskandi lo noma uyabulawa nje straight umculo kwathi hayi kwenziwa ukuthi ngisemandaba ngathi hayi kulungile khona ngeke ngambuza nje omunye umfowethu ngambuza ukuthi le ngoma izodlalwa yini makuthiwa kunemicimbi uzoyidlala siyokwenza njani ke thina kufanele senze njani masilalele le ngoma angiyizwa nje abo angiyizwa ngoba uphinde wazama futhi ukubuyisa yona iParis ibizwa ngani ke lonto noma uzothi ukufudumeza noma kusho ukuthi ukubhala kusabhalwa nhlobo nje akusabhalwa nje abafowethu sebefuna ukudlala ngathi ngoba kuthiwa amahiti mawake nje ubiza igoselo lothi uthi ake livumise nje le ngoma livumise nje lingaphuma bheke eceleni igosi ihiti ake kube ihiti ngoba si understand siyizwa sikuzwa thina ukuthi uthini walikhipha ijele uKhuzani wezwakala nje ukuthi wayethini lapha nayo into esifunayo abantu abangadlali ngade abacule yabona manje ngibone danswa mkhaya bese ngibona kodwa ke kuthiwa ke sinomona ngoba ingoma imnandi yini emnandi igqomu silalela maskandi thina.